uKhale Mathonsi uPheni ngumngani wakhe odlule ngokukhulu ukuzuma emhlabeni obaziwa njengoJobe laphana ey'nkundleni zokuxhumana, sikakhulukazi laphana ku-TikTok obejwayele ukudansela iy'ngoma zabaculi. uJobe alivelanga isayidi noma alivelanga isizathu esenza ukuthi agcine edlule emhlabeni, kodwa kuyavela ukuthi udlule ngesandla somuntu la khona adutshulwe ngentululwane yey'nhlamvu. uPheni ubesecela ukuthi cha, uyacela ukuthi udlame lwehle kancane. Uzokhumbula ukuthi ey'nsukwini ezadlule kade sikhola ngokuthi-ke kudlula enye insizwa yakamvela sebidume kakhulu njengomhlaziyi laphana ku-TikTok. Njengamanje kudlula uJobe ey'nkundleni zokuxhumana futhi owaziwa kakhulu ngokudansela iy'ngoma. Abantu abaningi bakhala ngokuthi eGoli seziyenzeka. Siyacala nathi umlaleli wethu noma ngathiwa ubani, lwehle udlame bafethu, lwehle udlame noma ngabe kuphi noma ngabe kwenzekeni bafethu, ayithelelana amanzi kukhulu kakhulu njengamanje, sikakhulukazi kubuhlungu umuntu uma ngabe ezodlula ngesandla somuntu. uPheni uthena uma ngabe edlulisa amazwi wathi phazamisekile umoya wami namhlanje. Phazamisekile umoya wami. Yize ngeke ngisasho okuningi ngokuthi uJobe besiphilisana kanjani, kodwa bengicela kobhuti abadala ngenkulu inhlonipho nokukhulu ukuzehlisa lento yeni yokukhombisana umthizo ngale ndlela yokuthi uze kuthathe umphefumulo womuntu. Ayiyekeni. Mina dala mengikhula kwakuthi meyigejana iy'nsizwa ekhaya kwakuthiwa ihlale phansi ubambe umthetho. Akusakwazini ukuthi umuntu mekonile umqondo umtshela ukuthi cha, engathi nginyathelekile la nikhulume niyinsizwa. Nisuke nithenjiswe emalini le ngaka obona ukuthi wena uthi kumele uzuvuma ukuthi uthathe umphefumulo womuntu. Lento yokubulalana kanje obhuti bethu bayaphela, obaba sisenabo. Iy'ngane zethu zobathathaphi umalume. Hlezi kuthiwa insizwa fana yovusa umuzi kababa. Yiphi le mizi esizoyivusa nibulalana kanje? Ngibuhlungu ngoJobe. Ngikho right, phatheke kabi. Sanicela bobhuti nithole enye indlela yokwenza izinto, ayile nithole enye indlela yokubonisana miyigejene, hayi kanje, hayi kanje.